Hey, azi-ke abantu Zingakweyidi. Namhlanje soshaya ithombe zama-artist. Ngiyi-artist. Shoke! Yilo ngisho ama-artist nanti le. Othi Sibange. Sengala. Sawudukile. Sengala. Athi siye room ba. Yeah, siyangala. Thank you, my brother. How is it, boy? Mina I'm so nervous. Angiyazi into ukuthi yenziwa yini. Noma kwenziwa ukuthi ubabamba wayishutha wasidlulisela kumina lesiphiwo sokushuta. Njalo mengizoshuta ngihlezi nginervous ngihlezi ngithukile. Kodwa bathi into enhle ukuba nervous. Bafethu Mase kuthi nervous. Thana uyatatazela bozosho. Thana efethu mina ngiyatatazela bengizoshuta. Angazi inda. Phela ngiyijongo la ukuthi angeke ukuthi ngiyatatazela kufanele ngihloniphise. I'm nervous. Asho. I'm nervous. Phinde. Ngithi mina ngazi imali inohotel ngaka ngiyifakela ubhebi nje ngimqongqothe. Awukahle. Bathi Sibangene. Azotshetha ubukile. My body is telling me yeah. Uyayazi? Awumzimba bhe. Photo shoot. Pause. Akusiyona lesingisi kakhulu asande le. Akusiyona le class iqila le. Sokuyiqila le. Lewe siswa. Hlala kuba ngathi uyagovoza. Hlala nje. Hayi, nomashaya lo mabona. Cha shona ukuthi ushi AD e-studio. Shona ukuthi uyabhayiza. Akusimina. Shona ukuthi uyakhohlwa. Hey, akusimina. Cha kuhle bafana eProtas lo. Bathi Sibangene. Aha. Sinjani lezi? Bayayithanqaza lapha. Bayafa labafowethu. Bayayithanqaza lapha. Nithi offense dawo ngani ngiyazi. sewudukile. Aibo. Oh. Hey bafana le ndawo sigcina ukuzoshutha kuzo bafana. Kufanele siyasolana. Yini? Indaba, ungizela ndawo. Kuza ngawo siwazi. No, ofuna ngi. Isho music Ngiya ngijwayele ukufisa abantu amaskandi isikhathi Wakho singenza maskandi. No. Like mhlawumbe you also a fan of maskandi. Angishanda nangabe. Yabo. Sokumele wazi lokho kuqala. Yabo. Ngake ngisakhulu Ngawo basazi. usafika. Ake ngisafika ngelanga kuzakhona. Bangiqatha nabantu engangizwana nabo. Ora ngizosondela kancane cha. Right. Letha. Bambele mama la. Awudlala ngase bani? Udlala ngathi? Hayibo. Awungeke. Alright. Nginenkinga. Lo namandla amaningi bani? Ngithi kusonde lo Eh. no ngahlehla.
Ngikahle hle ungazi udisconnect kodwa. Yabo? Hola. Yo tuve la luz. Oh, yo no uso una vez. Okay. Hayi. Engathi ama cricket. Boy is cooking. Le ungismayelele nje wena. Ay, ngeke lo mkhukho wakho indaba mingalana ngisontekile njengoba ngibhekele. Oh, okay. Sacela ukutshengisa ngisengaso. Ngenzani? Wait. Awufuna ukushutha ngimile? Wathi uphumezile. Sungacimisa. Hayi, angicimile. Bayangishaya sa aye nje. Ngithi awufuna ukushutha ngimile? Alright. Ngizosebenzisa manje. Angizwa kahle lento engiyenzayo. Yaphumeza. Alright. Double shots. Okay. Uli inje xak. Qhubeka. Ngiyasaba nje manje. Usabani? Indaba nini? Ngiyaphuthuma. Azamveni. Kanjani? Cha kodwa yayisalenza ke iphutha ngongabhukudi. Ayashisa mfethu yezo. Awom. Yabona nje mfethu. Yo. Phazamisekile emqondweni. Epikhimile sibuye. Size kuleli before session.